Uyinkosi ephakemeyo, ungomdala kuneyinsuku, uNkulunkulu ohlele esihlalweni sobukhosi, ubongwa abasezulwini nabasemhlabeni. Bathi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu. Baba wethu ongcwele, idalwa namalunga ziyakhothama kuwe. Baba wethu ongcwele, athobhala kahle bayethula imiqhele beguqile phambi kwesihlalo sobukhosi, bathi ungcwele omiyo njalo, bathi ungcwele ophila kuze kube phakade, uNkulunkulu ongenziwanga ngezandla zabantu, uNkulunkulu owayivele khona, uJehova igama lakho. Siyabonga Baba ekuseni, siyabonga nqaba yethu, siyabonga ngikhona, siyabonga libo lethu, siyabonga mlondolozo wokuphila kwethu, siyabonga uNkulunkulu osinakile noma singasanakanga lutho, siyabonga uNkulunkulu osondlayo, siyabonga uNkulunkulu osithwalayo, uNkulunkulu ohamba nathi ehlane, odabula nathi amanzi amaningi, osuwelisela ngabini lomlilo, uNkulunkulu osenza kahle. Siyayibongela ekuseni ulimozuka naya ulimaheleleya ulabasina inimahuna eleleya ulimasina alimahana ulelelele sheke ulimahe ilimahuna ilimahe. Jesus. Siyabonga Nkosi enhle, siyabonga wena ongcwele, wasithanda Baba singelutho, wasithanda singabonwanga muntu, wasondla, wasinakekela, wahamba nathi indlela yonke. Sikunika udumo Nkosi, sithi ungcwele wena wedwa, in the name of Jesus.